ngeke uthi ngiboniba namhlanje. Engasemuhle nesiketi sakhe esipheshezelayo, ama-high heel abomvu naleya umbrella yakhe. Umthandi sisipinki. Usho ukufa uma limakhulanga. Ukuba wathatha umfazi nje. Yiko kungilethela ukuthi ngizozikhalela kuwena, Njomani. Nakuwena ndodakazi uba nimthathe. Ma, angeke kulunge lokho. Ubani okusholo? Ngidedele, umhlongo uzongena la ngizomtshela ukuthi ubhekwani. Futhi akekho umuntu ozokukholwa. Ngibona intombazana. Alikhohle uthando layo lokuqala. Ngabe uhambiswa umalumlanga. Ngiyobheka usipinki. Ngiyakuthembisa. Ngizobuya ngizokulanda. Criminal procedure. Lefika Mdluli. Yazini, whatever your name is. Mthunzi. Uyazi ngisanda kufika la, so angakayijwayeli le nto. Angingidingi umngane. Anginaso isikhathi somngane. Yoliswa. Ushadile Yoliswa ngizwa. Akusiyo wakho. Ngeke ngizwe ukuthi sabonana futhi. Ngizwa. Not again. Phuma. Lokuyisika kwakho seqala ukuba isicefe. Clean yourself up. Lots of space. Just for you. I'll get to you, flatmates. Ukuxoshile. Bokuphakathi kwakho naye. So I chose you. Kodwa ngenzani ngawo? Jeff, angibuyele emzini kama. So ungalokuthi uzokucabanga. Okay. Thola nye indawo. There, interview done. 2 months rent, no deposit. So, any plans for tonight? Sorry, yazi nami ngilinda usisi ukuthi angisikize internet. But then Oh. Bengengeza. Khona my rules. Unayo inkinga. Very sad. Anginankinga. Then go on a date with him. Prove yourself. Hamba. Hi, Tuesday. Like you should. Hey Anna, thanks. Ngizoya kwi-date now. Oh. Why the sudden change of heart? I ain't gonna complain. Uyafuna ukuya kwi-date nami noma cha? When you're phone guy date no matter. This was a mistake. 8 o'clock. Tonight? Yes, cha namhlanje akusilona usuku oluhle kimi. Well, sasa kulona usuku oluhle kimi. Then how about Friday night? Angihambi indawo ezingama-bars, come restaurants, come clubs. Ngizoyikhokhela mina i-billion ukusho ukuthi ngabe usubheka ukuthi kuzoba khona uzokuthola kimi afterwards. Are you sure you want to go on this date with me? Yes. Okay. Friday then. Sawubona. Ngihamba ngifunana noSisiphinki onesitolo samafoni ngapha. Hayi, akimtsibi. Impabani usamfonini etlaba 7 bopo phela. Oh, anginayo inamba yakhe. Kodwa ke yena usebenzela khona ngapha. Unala usomo wabitswang auSpinki kwa marketing. Stama street ka tse. Ngiyabonga. Ngibonga kakhulu.
Where's the mirror? Asikho isibuko. Impilo enjani engenazo izibuko? No wonder your hair and clothes don't make sense. You have no idea what you look like. Poor Mthunzi. You should get this fixed. Udelivery umbhede. Yebo bawudelivela. Kodwa umbhede yini ngaphandle kwama-duvet nama-sheets nazo zonke izinto ezinhle ezifana nami. Comfort comes at a price. Get a job. Ini? Max. Phuma. Yazi ngikwenzele konke lokhu kwaba possible for you. Uyindoda esogolayo, mina ngokwami ngakukhipha otakweni. Wena umkhokela kanjani? Ngimisela ukunegotiate nawe. Negotiate. 5 years ago ubungelazi nokulazi lelo gama. Negotiate what? Kuyofanele uyenze i-offer engcono. No, I don't. I can't keep coke in bulk here. Uzothenga ngama-bulk njengawo wonke umuntu. Siyatholana. Melody, angicabanga ukuthi ufuna ukuba i-ghost yami. Drugs, hey Jeff. Hayi wenkunzi. Uyazi mfazi wakho? Ayihlangene nawe le nto le. Bengilo ngimbhekile uMax. It looks like there's still room for negotiating. Pretty face. Stay out of men's business. Unlike your wife, Jeff, I get it. I finally convinced the boss to give you a raise. Thank you, Susanna. I No, appreciate you've been a treasure. It's a long time since we've had such a good cleaning lady. Really. Thanks. Working has helped me a lot. No one ever gets a raise here. You one lucky girl. I appreciate it. The thing is... Look, I know the rest of the team will be upset. I won't say a word between you and me. Now, off to work, and congratulations. The thing is, my exams are coming up, and I need time to focus on them. I came here to ask to be relieved of my duties. Wait a minute. I've just got you a raise, rave about your cleaning skills, and you're quitting on me. 1 week? How am I supposed to find somebody in 1 week, Lafika? I'm sorry. If there was another way... Huh. Those 3 weeks that I haven't been paid for. Tell you what, you find your replacement, and then we'll pay you. Okay? Hey, umbhedo wami lo ohleli kona. Mase kuza ukuhwalala la sizoxabana. Anyway, people shall share. I'll chill up tonight. Thank you. Oh, suitcase elisha. Fresh from the box. Ngiyabona uyafika mntana mangazi noma lento ozoyifuna la uzoyithola yini. Ubekwa yini la? Uzoqala impilo entsha. Uzoqala impilo entsha kuphi? La kule dorobha. Uzokwazi usizo lomngane wami sisiphinki. Umngane wasisiphinki wena. Uyamazi? Ubani ongamazi usisiphinki?
wena ethi ngutshela indaba ungayibuthanga. Uyangibona ukuthi nginjani? Ngumadzakeni nginje ngusikhotheni ngendaba kaSispiki. Ungishiye nginothing. Uyazi mhlawumbe ukuthi ngamthola phi? Sispiki. Ngabo ufisa ukuthi ungamthola. Sispiki. Sispiki. Get away from me! Ngiyaxolisa. Bengithusa Pink. Get away from me! Ngizokusiza sisi. Hey. Yini inkinga yakho? Ngilahlekile. Kune-police station across the road. Iyakhona mhlawumbe azokumikisa ekhaya. Awudingi ungikhokhela sisi. Ngiyafika. Angazi umuntu la eGoli. Ngaphandle kaSiphingi lo engidlule kumthola. Yena ubezongisiza ngendawo yokuhlala. Angitholele. Yazona uyadlala. Thatha lezi zinto uzimikisa upstairs. Ngizokukhokhela. And please, emva kwalokho hlukane nami. Sisi, ngiyabonga Nkosi yami. Unenhliziyo enhle tata njengosiphingi. Ngiyabonga sisi. Mhlambe khona nje umuntu ongamazi la. Ungayihluphi ngokungikhokhela. Uma ungangisiza nje ngendawo yokulala. No, thatha uhambe. Awu sisi ngiyacela. Awukwazi ukuhlala lana, hamba. Ngiyacela Nkosi yami. Angazi ukuthi ngizoshona phi mangisuka la. Ngabanga ngishona phansi bese ngivuka ekseni ngovivi ngihambe ngiyofuna uSiphingi. Ngithe phuma, hamba. Hayibo, yeliswa yini? Just get rid of this woman, please. Ungubani? Unonto. First of all, uzama ugrab ibag yami. Manje sekenza ibreak in. Kodwa sesingifike nawe la ngikusizile ngakuphathisa impahla zakho. Uphumaphi? Ubani le ndaba? Akahambe. Phuma. Sis, ngiphume ingquthu. Ngila uzobheka uSiphingi ngakhokha. We don't want your money. Mtshele. Okay, I'm not dealing with this. You handle it. Sisi kanje. Ngishiya umama ogulayo le ekhaya enquthu. Badinga imali. Ngila ukuzobheka umsebenzi ukuze ngikwazi ukubondla. Ungasebenzisa ifoni yami ukufonela umngani wakho. Mhlawumbe ngiyazi uzokulanda lana. Anginayo inamba yakhe. Awukwazi ukuhlala lana. Kodwa sisimangibuyela le ekhaya emuva. Ngizobheka ngiphoxele umndeni wami. I-rent ingu-1,500 ngenyanga ne-deposit imali efanayo. Ngakhokha. Ngizothola umsebenzi bese ngikhokha ne-deposit. Iyashoda. Ngiyathembisa sisi. Ngizosebenza ngokuyikhandla. Ngiyathembisa. Ungahlala inyanga uma uzokwazi ukuhlanganisa imali ye-deposit. Ngiyabonga sisi. Nomoya omuhle. Ngiyena ngizokhombisa ikampelo lakho. Ubiyela lona okhulumayo. Hello? Hawu, mntana Mfifi. Khuluma nami ndodakazi yami. Bengicamanga ngalolu suku. Sokunesikhathi eside ngagcina ukuthola imiphumela yakhe ephuma enyuvesi.
ngabe usafunda? Ndodakazi yami, uma ngahambi kahle lapho edolobheni, buye ekhaya. Wenze room lami usuqedile. Lungisisi. Nonto. Awusikweledi lutho. Uma kukhona umuntu ofuna ukuthi umklinele indlu yakhe, kufanele ukhokhele. Yebo sisi. Kahle sengizokwenza i-roast ukuze wonke umuntu athole ithuba lokuthi eklinela endlini. Shouldn't you be working on your outfit for your date? Wena ulethe yimina la. Kulungile ngizokuklela ikamero lakho. Yenza uqedela. Hi. So, yenzeka kuphi le date? Le date. Usho sengathi it's some kind of painful operation. Ngifuna ukwazi ukuthi ngiqokene. Umuhlu nje. I'm serious. You are serious. Zobona Friday. Nonto vula umnyango. Ukhona Yoris. Jiffy! Oh, welcome to my hellhole, baby. Yabo, so thola bangana basha. Oh, lo, uNonto. She's the maid. Nonto, tholele Jeffy drink. Ayikho bad le ndawo. Uzobuya uthini, Jeff? Umax ngiyakafaka intombi yakhe kule dump. Ama-business associates wami awangeni indawo kuma-conversation ethu. Yibhokisani manje lezi? Mina, babe. Bengithi uMax, melazi ukuthi wena ubani. The business deal is off only when Jeff says it's off. Ngikuthola lezinye zezinto beziselithini yakho. Manje kuyofanele ukuthi uyenze ishare yakho. Uvula amehlo unaka abantu abafuna ukwenza ibusiness on a smaller scale. Uvula amadlebe just in case khona iproblem ezayo. Okunye yoliswa umani uhamba uye emaklabhini yojayiva. Uyabheka uthole ukuthi ubani ufuna ukuthola something. Bese ufonela abantu bami badelive. Ngizokuthinta later. Yazi mina, babe. Ngicabanga ukuthi uMax elazi ukuthi ubani uphethe kulelo dolophu. Enjoy your gift. What a man, what a man, what a man, what a lovely good man. Uyangithanda. Uke wathanda nje wena Nonto? Aze kamereni yami. Ngisola isisebenzi sakho mina. Nonto. Yini? Kwenzekeni? Ngalutho engalwenza la. Thola imisebenzi. Phinde uzame kusasa. Wonke imisebenzi ufuna abantu abanesipiliyoni. Angifunda ephakeme.
Anginakho konke lokho. Ngafunda ngagcina form 2 kuphela. Awu, yazi angazi indaba angazange ngicabange lokho. Sengathi khona engaba nawo. Impela. Into ohamba phambili kuyo. Uclean. Hawu sisi, ngakwenza lokho. Ngiyabonga. Ngiyabonga sisi. Sona lezo zinyembezi. Ngeke ngikwazi ukukutshela ukuthi uMax uqasha kuphi. Cabanga ama-benefits. Uma uJeff ezwa ukuthi ungisiza kanjani ukuthi ngithole uMax. Uzoba kuma-good books wakhe impilo yakho yonke. Ngeke. Uma ngikunikeza i-address kaMax, emva kwaloko niyatholakala usulimele. uJeff uzobulala mina. Ngaphandle ke nje kwalokho, uMax akasafuna ukwenza ama-business noJeff. Yekela mina ngikhathazeke ngalokho. Usho ukuthi indawo right. On your own now. Sorry Lefik. Actually bengizocela ukuthi siqale ngala. Kwenzakalani lapha? Zobo. Akumele ngabe sisiya kwi-restaurant. We're here. Ngabe siye kwi-restaurant. Well, actually, showing off. Uyazi uma wami wayigcizelela ukuthi mina nabafowethu sikwazi ukupheka. Voila. Go kahle. Mo sauce. Ngiyabonga. Cha. Bengiqonda ukuthi ngiyabonga. Ukwenza. Oh, uqala wena. Uthe uyi-right. Ubhala ngani? Ngeyovela. Ngabantu. Ngempilo yala yovela. Ungangitshela ukuthi ngakho ngilana. Phadle. Ngiyadlala. Uyazi iyovile bekindawo la abantu abebeza khona bezofeza amaphupho abo. Evutha bheka amathemba. Akazi ukufila la khona sometimes. Angazi. Ngihlala la ngoba i-rent cheaper futhi kuseduze nase-varsity nasemisebenzini yami. Usuhambe kangakanani nencwadi yakho? Hayi kuzofuneka ubuze editor yami. Are you seeing anyone? Wine? Cha ngiyabonga. Angaze ngaliphuza iwine ngaphambilini. Oh. Amantombazana waliphuza iwine la ningiphuma khona. Ikuphi lapho? KwaNongoma. Oh wow. Okay, uthi uzophuza amanzi. Hayi kulungile ngiyabonga. Ungaqhubeka newine yakho. Ngizoyiphuza amanzi. Okay. Cheers. Kungangohle ukubona uma wakho. Wenza umsebenzi omuhle. Ungadubuli. Ubani wena? Ukhuluma manje. uMax. Ukhuluma noMax. Amtape lapha sibona. Tape lapha. I'll do it. There. You happy now? Now get me Max. Get dressed. Not until ngokutshela kale dealing naye emqondo wami. Ukuthi sonke singawina kanjani. Fire.
I'm listening. Well, by supplying Jeff on a smaller scale, a discount of about 1.3 per kilo, you would still make your profit because you'll be buying more each week. Umakazi ukuthenga kakhulu isonto nesonto yini emhlulayo ukuthi athenge ngebhaki njengoba ngibekile. Because he's planning on tripling his market. Ngisebenza ngozabethi mina. Mina, ngizomtholela wonke ama-deals awadingayo. Wena? Abantu abafikayo ku-business bamuvele emyovo. Mina ngihlala khona, so ngiyazi ukuthi wenzakalani. Lokho kungenza a selling point. Uma ucabanga wena, intombi enjengami izabe ifuna neYuvo. Business, baby. What guarantees ukuthi Jeff will keep his side of the deal? Well, Maxi, I'm the guarantee. Hey, Jeffy. Hold on, baby. Khuluma. Look, Lafika was one of my best girls. I hope you're not going to give me any headaches. Understand? Yes, my dear. Ubani loyo? Akumuntu. Stay out of it, Lafika. Funda. Stay out of it. Hamba! Mama wakhe. Won't stop. You deal with her. Go away. Sekuphele amasonto amabili okufunana nawe wena. Lafika, fonela amaphoyisa. She's trespassing. Awubheke nje. Uhlala emgodini kadoti. Le ndawo ikufanele. At least angikho eduze nawe ma. Awufuna nomnyango wena. Vula. Usinde bethe divorce Jeff. Yazi umncane kanjani? Emncane ukuthi akahlala nomshiya. Ngiyazi ukuthi usama ukwenzani. Amahekeza athi bazovinywa amavalo zabo umshado. Phuma. Uyazi ukuthi uyagiyuza. Funela umnyele ekhaya eliso. Phuma. Ungaphenduza la ngizwe. Phuma. Ukhumntu enengqondo kulo. Kumele abuyele ekhaya. Ayikho irent kule ndawo ngaphandle kwami. Ngithi Lifika. Uyabona? Uyakwazi ukuphila ngaphandle kwakho. Nasi sicaba sisebenzise. Eliso. Ngisanethemba kuwena. Musu decide ukuthi ufuna ukubuyela ekhaya. Iminyango ohlala ivuliwe. Cela ungibhekelele. Ngaphela uvule iminyango. Ushadile uJeff. Hayi, ayikho into enhle ezophuma kulento. Awazi lutho ngamadoda wena. Mhlawumbe, kodwa ushadile futhi udlala ngawo. Uma wakho uqinisile. Ngicelile opinion yakho. Cha. Kodwa uzoyithola. Zonke lezi zinto ezinhle akuthengele zona.
Akusekude ube umahosha. Uyayithanda? Umtsheleleni ukuthi ngikuphi? Uma wakho kudala ehleli lapha eminyango. Uthe ngeke azahambe ngize ngimtshele ukuthi ukuphi. Bosa. Asidansele music. Phela ngikhokha imali eshisayo. Akuyona ibrand ebengiyifuna le. Sekazi ukuthi ngikuphi manje. Kumele ngimove out. Ungakhohlwa ukuthi senze deal. Ngiyakudinga phela la yona. Fine then. I'm moving with my dad. Awukahle. Kube wamuva nodade wakho kudala kodwa usekimi. Akunjalo? Boss, asikhohlwe yiyo yonke lento, wozala. Lolita, please. Ngiyafunda lana. Yini ngabe sibuyele kwi-Wi-Fi yakho manje? No? Ukwazi kanjani lokho? I think that did it, Jeff. Sekuhle ubheka isandlene zakhona minuze kama wakhe yena ubhando ukakhale nje kodwa Welo abafuna umuntu eduze kwakhe wena nje unenhlanhla kasi akusekuhle ubheka isandlene zakhona nekahle ningathi ngilapho kasi uzobe uphuma la ngesikoti wena Kasi kusegazi nje kuwe lokho. Mina ngineyinhlanya nje empili ingane zami. Awufuni nje ungigadela sona. Ha wena nonto ngalokuthi nje ugade ingane zabanye abafazi uyothi usuzele yobusukhathele futhi ngiyakubona nje wena obumama omuhle kabi Mantombazana asibuyeleni emsebenzini Hayi You're done. You can see me. I see you all the time. Oh, yeah. Wanna manje? Manje?
muhle yazi. Sithini isikhathi? Ngalokuthi you know, studies say that women want to talk after making love. I guess they're wrong. Ngibe nesikhathi esimnandi ngempela. We should do more of this before we start having a family. Ngiyakuthola, ngiyadlala. Angikwazi ukuthola ingane. Yes. Ngiyazi ukuthi icareer yakhe yona ihamba phambili. Cha. Ngizazi ukuthi noma ngabe ngiyafuna angikwazi. Nginyumba. Yazi ukuthi indlela engifila ngayo ayishintsha into. Fanele kushintshe. Wonke umuntu wesilisa uyayifuna ingane. Ekugcineni. Sawubona Lefika. Linjani coffee? Akumele ngabe usemsebenzini. A weekend nje. And I have a rich boyfriend. So, unjani umthunzi in the sack? Yoliswa. Oh, sweetie, that small? Nenza amarounds angaki? It's about time. So we can celebrate. You finally kicked off your manphobia. Kulandela wena nonto. Khona umuntu sombonile emsebenzini? Ngoba every woman needs a man's touch. It's good for your skin. Ah, suka. Konke lokho kuyajuluka nokubhonga. Akwazi kwakuphefumula kwakucabanga. Fanele ulinde bona basuke phe kwakho emva kwalokho bazumeke. Therapy, Nonto, therapy. Don't move. I want to hear all the details. Kuzofanele nginyonyobe ngingabonakali. Ngizosebenzisa iwindow next time. Hey, yazi mina ngiyazi yonke nje lento. Akasilale nendoda. Ah, lokho ngikwenzile kaningi. Ngisho le njabule ngiyibona la kuwena. Into engayazi inhlobo. Ngiyangithokozisa. Sixoxa ubusuku bonke. Hawu, kanti kuyaxoxa emva kocansi? Usho ukuthi awufuna ukukhuluma nami? Mborekile, Jeff. Teach me what you do. Trust me, babes. This game is not for you. Ozofahlaka. Angithi ngizitholele uMax. uMax akakavumi. Uthi khona into extra kufanele ayifake ku-deal. Kuhlale iyovela kungifanele, Jeff. Damn it. Uma bekufanele angithole ku some fancy townhouse at Fourways. Okay. Ake sithi ke ngiyakuthengela ke le fancy townhouse yakho e4ways. Nakho ke usuku lonke ubhuquza insuku zonke uyenza ama shopping, uyenza inwele, uyenza inzipho, uhambe nesimakonyana sakho esifancy, and namaneighbor wakho afancy mhlamba emsebenzini o mhlambe kuma business wakho. Uma ubona bazabe becabangani? I don't know. I wish I was her. Come on, babes. Bazoqala bakhulume, babuzane. Bese ubonana. Cops start sniffing around. Emva kwalokho kwenzekani? Iyova. Ekufanele. Ngiyabonga ukuthi ungilethele. Kufanele ngihande N5. Phathele nginomne. Ngiyabonga. Obana. Abashana bami. Lona ngimbiza uSiphongo, lona ngimbiza uNcekela. Kufanele ngibe class. It's been 3 weeks.
Asikaze sikhulume ngale nto. Bengathanda mase sikhulume ngayo. Baba, ukudla kwakho sekulungile. Nkosikazi. Ubani? Sesheli. Yini uzomunca? Naw chocolate. It's your favorite. Yebo. Then how about dinner? My place. Ngidinga wonke amandla ami ukuthi ngifunde njengamanje. Kufanele ngiye eklasini. Sengilethe. Bye. Baba, angiboni ukuthi uphinda buye. Ubuze ubani ke wena? Ha? Hamba uyona kumsebenzi yabafazi. Hamba. Umholo wami, mali yami engiyisebenzele. Oh, okay. Sophinde ngilinde umuntu angiphe imali. Ingakho kumele usijabulise. I mean, now uyabona ukusiphatha kwakho kwabafana kahle. Ngeke ukusiza ukuthi uheke indoda sisi. We mama mina ngihayile amadoda ngaphambilini tshele ngaqoke believe bengubo. Ngizovula ibank account. Awulefika ukuthi imali ngiyohlala ebank ngasekhaya. Nice. Well, I have to get ready because I have a life. Nakho-ke. Welcome home, baby. Oh, wow. Jeff, awukazi wangivumela ngize la before. Ngibona ukuthi sekwesikhathi sokuthi ngilethe umuntu engifuna ukuphila naye impilo yami yonke la ngihlala khona. Ngine-welcome gift. Oh, Jeff. Awangempela? Abukeka njengawangempela. Oh, Jeffy. Zama ngiyacela sisi. Ubiza unkanyiso kusasa. Ngizobuye ngifone. Ungamtsheli yena. Nontobeko, umhlongo. Hayi umhlongo. Ubiza unkanyiso emva kwesikole. Ungatsheli noyedwa ekhaya. Bye. Lafika and Luli, you can come through now. You mustn't leave me like that. I could get used to this. Ikhisho mhlobo mdala. Kodwa that's something that can be fixed. Ngichecka out ingadi. Oh, it's big enough for the entertainment. Oh, Jeff. A dining table. Let me say, you and I will wine and dine every night in there. I don't like the curtains though. I think blinds will suit a dining room suit better. I think ngizothanda by a housewife. Butter jam? Angifuna wena. You're a keeper, babes. Batshela ukuthi basiyeke. Hello?
Oh, ngiyezwa. Give me half an hour. Ucynthia is a day earlier. Sekase airport. Kufanele ngimlande. But I thought ayindawo mina Jeff. Asekho isikhathi. Qoqa. Kusho ukuthi uma beka right. Wena no Cynthia renewing your vows angithi? Babes, ngiyashesha manje. Fuck you, Jeff. I don't have an appetite, and when I do eat, I throw up. When did this begin? A few weeks ago. There has been a tummy bug doing its rounds. Might just be that. Come, let's go through. Wenzani? Jeff, Cha, yimini uma wakho. anginayo. Wrong number, sorry. Yolisa ungayenzi lento sisi. Uyiko konke nginako. Please. Buye ekhaya. Kodwa ngiyakwazi. Wenzeni ma wakho? Uma, Kanyisa. Kunjani mfana wami? Cela ubuye ekhaya ma. Akalungile ke malume, ngiyacela. Wangithembisa ukuthi uzobuya uzongilanda, buya phela. Emva komncwabo useyangihlukumeza. Ncwabo? Ncwabo wani? Ubaba ushonile. Ma? Ma?